Sanibona babukeli be-MPTV1 namhlanje nginiphathele isazi noma ungqondongqondo kwezamacala nama-criminal record nokuqasheka kwabantu abeke bambandakanyeka ebugebengeni ngokuhlukahlukana kwakho. Kunezinye ke igaba thina njengabantu kulomphakathi esingazazi ukuthi zingagcina zikuholele ekuthenini ube ne-criminal record engakuphazamisa ekuthenini ugcine uqashwa, ngoba ngicabanga ukuthi izinto eziningi abantu abayigadile bagade izinto ezinjengokuthi mhlawumbe uboshela ukuthi uqekezile, ukwazile, ubulele, untshontshile. Izinto lezi sithi masicabanga indaba ze-criminal record nokusebenza ngokungachazeleki sigcina lapho thina ngokucabanga, kanti it's deeper than thina sicabanga. Ngicabanga ukuthi namhlanje ngoba ngiphethe wena uzosendlalela, uzosihlahlela, uzosihlubela udlubu ekhasini, uzosenabela ngakho konke ukuthi ngokwegaba zokuhlukahlukana kwakho. Ngicela uqala ngibingelele. Okay, angicela ngibingelele uMzansi Afrika nabo bonke ababukele leli channel. Igama uLinda Thahane. uLinda unokukhuluma uKhozi FM lapha kuNcipha Bugebengu. Lapha sidiscussa khona noma uMdudu Khozi. Usuhamba noma uLady unsuka ifana. Lisiphithiphithi soKhozi. Before ngiyakude kakhulu Khabazela ake ngichaze ukuthi uLinda Thahane ungu-director weJotela Mtika Consulting, okuyinkampani esebenzana nalokhu kwama-criminal records. So we do vetting and we do criminal record clearances and expungements. I-vetting yini ke leyo? Okay, i-vetting ngiyacabanga ukuthi bakhona abantu aseke badlula kulolo hambo lwe-vetting lapho khona ethi umuntu ethola umsebenzi ukuthiwe hamba uginqa ithupha. Yingoba abaqashi bafuna ukwazi ukuthi ingaba i-criminal record ikhona na noma ayikho. Uyabona? So now ngokubheka ukuthi abantu bakithi abaningi lesigaba lesi sokufuna umsebenzi sona sibahlukumeza kakhulu, ngoba kokunye umuntu uyaboshwa abese akasakhumbuli case number or akasakhumbuli ukuthi konje lelicala laphela kanjani. Ngizokwenza i-example ukuthi umuntu uyaboshwa for drinking and driving, usolwe ngathi uphuzile, then ukuthathwa igazi and then lihanjiswe ke, then uginqa ithupha police station. So i-process izocala ngokuthi kusetshenziswe leli phepha ekuthiwa i-SAP 91 lapho ke kuba khona neyithupha khona zalo msolwa, and then lezo zinto lezo ithupha lezo ziyathathwa zifaka ku-criminal administration system. Ubona makubhalwa i-case number kubhalwa CAS and then kubhalwa inumber kuthi stroke njengoba ku-February kuzothi 02 and then kuthi 2023 maybe case evulwe namhlanje. Right. So now ngokuginqa ithupha manje igama lalomuntu selingene ku system. Uyabona? Now asibheke ke leyo case ka Mr X for instance ukuthi iyaqala ke manje ulinde igazi ngithi ukuthi libuye then lisho liconfirm ukuthi ngempela i-alcohol level yakhe ubedali. So i-alcohol level yakhe egazini ibiphezulu kakhulu. Then kaningi ke ukuthi kuthatha isikhathi. Sometimes can be 6 months or more. Then bese kubuya ama-summons, ama-lab results masebuyile. And then bese after that ke bese umuntu uyahamba uye enkantolo ke. And then now uma esetholakala ukuthi usenkantolo ilapho maybe kokunye ubekhishwe ngebail. Angithi ibail siyazi ukuthi imali oyikhipha ukuthi ungatoki ngaphakathi. Kuboshwe imali. Kuboshwe imali, kuboshwe umuntu. Senzela ukuthi utoke ungaphandle, uloku usebenza wenza into zakho, uqhubeke ngempilo yakho, kodwa uyazi ukuthi ikhona le nto esafuna ukuthi ubhekane nayo. Yes. So now ibail ke uma seyilokhungile, uma seyikhiphile ngaphandle, then ama-summons ayafika ngithi, then uyahamba uye enkantolo ke, then bese inkantolo iyachubeka ke ngey'nhlelo zayo ngawe. But ngizocala ukuthi ke ngicale nge-admission of guilt fine. Ukhona lokho ukuthi kwabantu uthola ukuthi ngayo yona i-drinking and driving for instance athi ngivele nje ngabanika u-1000 angaphuma kubo bafo, uya-understand, angibanika into yabo ngaphuma kubo, kanti akaboni ukuthi ngokubhadala ifine lena le 1000 rand ayikhiphile. Okay ma, angicela sihlukanise la khona lona ogwazela iphoyisa ngo drink
we-1000 Yeah. ukuthi bengaqhubeki necala yeah kube khona lo okhipha 1000 yefine Yeah. ngicela usihlukanisele kulabo bantu bobabili ukuze bengadideki Okay. angithi khona lo nothi mayivinjwa emgaqweni evinjwa amaphoyisa yeah emfica Akhiphe esecaleni i-drink, yeah. akhipha i-drink Yeah. kungabe kusaqhutshwa kwanani kuyenzeka lokho njengodrayiva nami ngiyazi kuyenzeka lokho manje ngenzela ukuthi umbuke lapha ekhaya angadideki Yes. sihambe naye ngohlela Sihambe manje naye. khona umuntu osezothi hawu kanti ngagwazela iphoyisa asho ukuthi ngisasele nentele ngayo yayibona leyo nto leyo Asikuhlukanise. ya ngifuna sikuhlukanise lokho alright. yeah Ukwazela iphoyisa angithi lokho kuba i-corruption. Yes, Uyanderstand yeah. ukuthi manje icala lingasachubeki Yeah. kuvele nje kuphela lapho kube isivumelwano sakho Yebo, nephoyisa. unemenaythi. Uyabona ya unemenaythi. So kokunye kuyenzeka ukuthi leli phoyisa angithi alisahambisi imininingwane yakho nayo Yeah. yonke into Yeah. accordingly ngeprocess ye-criminal administration system. Yes. Uyabona iphele lapha emgwaqweni. La wathatha le mali wahamba nayo wayoyenza izinto zakhe. Yeah. Kodwa kulokhu ku-admission of guilt Yeah. kukhona i-admission of guilt register e-police station. Umuntu uyaboshwa ebusuku Yeah. ne thiwa okay uma ungafuna ukulala la e-police station fonela umuntu wakini or ilunga lomndeni wakho and then akwazi ukuthi azokukhokhela le mali uphume. Yeah. So abantu bakithi banokwenza iphutha lokuthi bathi ibail uyabona kanti akusiyibail ngoba asithi lelicala lenzeke maybe Friday night Yeah. ne i-admission of guilt register iyahanjiswa yiswe court Monday. You understand? Yeah. Umshushisi uyayisayina lapho and then ikwazi ukuthi yenze njani ibe manje i-record. Uyabona ngoba uma uvuma icala uma ubhadala i-admission of guilt uvuma icala usho ukuthi wena awusachubeki neinhlelo zenkantolo uthi hayi ngivuma konke osengikwenzile la. Uyabona so kokunye abantu abaningi baye bacabanga ukuthi uma ibhadale njengoba ngisho ngithi hayi ngibanika 1000 yabo uyitshela ukuthi hayi sekuphelile kunacala kunalo kanti leti sele manje isiyalenga isikhona ke manje i-record. Uyabona and then bese kwenziwa i-vetting emsebenzini uyabuza ukuthi hayibo mina mase ngabhadala 1000 rand noma usakhumbula nje nokuthi akasakhumbuli. Uyanderstand akasakhumbuli so yingakho ke kubalulekile ukuthi before umuntu ekhokha imali e-police station Yeah. azi amalungelo nanokuthi wakhe. eyale mali it's Eyazi ID ukuthi bail or bail noma i-admission of guilt. Uyabona ngoba umuntu angithi usuke sesaba ukuthi hey angifuni ukungena la phakathi ngifuna ukuya ekhaya 1000 hey hlanganisa ne-1000 lapho. You understand? Yeah. Then ihlangana i-1000 and then abese uyahamba ke kanti uzohlala nalelo Nankinga for manje. 10 years. Ngoba i-section 271B ka-Criminal Procedure Act ithi i-criminal record isuka after 10 years. hey Okay so now uma sithi ke umuntu uyafika kithi ke thina siwujotela mdika yeah uyafika uthi heba kithi nayi indaba ingihleli. Uyabona siye siqale sithi okay awuthi sibone nathi siqala ngevetting yeah ngoba kubalulekile ukuthi sibone isite lakhe sibone nesite lomthetho ukuthi ingaba esystemini uvela kanjani. Yeah. So nathi ke sibathumela police station sithi okay hamba ke uyoyenza i-fingerprint clearance. yeah Ukhona ithupha lezi zika 75 rand zenziwa kuphi kanjani zenziwa e-police station. Umuntu uma uhamba kuthatha umazisi wakhe hamba e-police station. Yeah. Umefika uzokhinca ithupha kule phepha leli ngithi SAP 91A form. Yeah. And then ithupha zakhe ke ziyothathwa ziswe ku-local criminal record center. yeah Every province, every police station, every metropolitan area. yeah Like yabona la eThekwini ikhona i-LCRC. Yeah. eGoli ikhona, ePietersburg, Cape Town akhona ama-LCRC. And then bese kuba ne-National Criminal Record Center ebasePitoli. Uyabona? So now le fingerprint clearance iya e-LCRC kodwa sometimes inokuya ePretoria. Yeah. But it's best mayila e-local ngoba ivele isheshe ibuye because ithatha 3 to 4 weeks to process. Okay. At most. Yabona? And then bese kuba yi-police clearance certificate leyo ke ile eya ePretoria. Ithi ngizi explain ku SAP 69I le fingerprint clearance. Yeah. Kuvela ama case aneyigwebo nama case avela espending. okay Ukuthi lo muntu akagwetshiwe kodwa nali igama lakhe liyavela. Yeah. Uyayibona? Yeah. Yeah. Then ku police clearance kuvela igwebo. Umuntu ukuthi lo usegwetshiwe. Yeah. So uyabona ukuthi manje umuntu mayithi kithi angigwetshwanga. Yeah. Sithi okay
yenza lokhu kwe-75 rand. Yeah. Ngoba siyazi ukuthi uma engabe ugwetshiwe usazovela nalapho futhi. Yeah. Uyabona, sibheka manje isikhathi esizoba fast ukuthi sikhona ukuthi simprocesse kahle. Then ke sithi masibona ke ukuthi nayi i-document izile like yona le i-SAP 69I. Yeah. Yilapho ke sizobona i-date yesigwebo, sibone icala ngokwalo njengoba linjalo, sibone nama conditions wesigwebo ukuthi ama conditions wesigwebo ahamba kanjani, athini umagistrate wathini ngelanga lokugcina. And then bese ke kuba ama details kamsolo. Yeah. Then ke yilapho ke thina sikhona ukubona ama merits ukuthi sizoyisusa kanjani le criminal record noma sizoyisebenza kanjani noma iya qualify na ukuthi sisuse. Ikhona nangasuki. Ikhona engasuki. Ngiseza kuyo but. Okay. So uma sichecka that those merits ne yilapho khona sikwazi uku-advise as a client ukuthi cha wena ugwetshwe ngo-2022. Yeah. So umthetho we-Criminal Procedure Act section 271B uthi i-criminal record isuka after 10 years. Okay. So uma ugwetshwe last year ngo-October asikwazi ukungasusa i-criminal record ngoba u-10 years akakapheli. Uyayibona? Asithi ke sibheka umuntu wecala elahoxa. Yeah. Withdrawn. Yeah. Angithi uhambile waye court waya kaningana waya walhamba icala i-witness ayikho. Waya udetective akekho. Waya kwathiwa awukho ku-court roll. You understand? Maybe sekaya amahlandlo ayi-4 ne? And then magistrate athi okay withdraw le case. But manje iyalenga manje le case le. Uyayibona? So now uthola ukuthi i-case yango 2020 2019 namanje isahleli. You understand? Ilapho ke sikhona ukungenelela. So lapha ku SAP 69I izovela ithini ithi cases awaiting trial. Uyayibona? So uma ithi cases awaiting trial iyasibonisa ke thini ukuthi siqala kuphi mase kunje ngoba akagwetshwanga lo muntu. I-matter was withdrawn. Uyabona? So uma yenza le SAP 69 uya e-police station angithi badrawa ifile lakhe angithi iyasho lapha na ku system ukuthi withdrawn. So manje siya kuphi sesiya kuyimpande ye case manje which is the docket. Uyabona lapho khona sizokhona ukubona ukuthi ama results of trial athi angithi lapha kuzo sign umshushisi ushaya istamp ukuthi ngelanga elithile leli case laho. Uyabona yilokho ke sizokuhlanganisa konke ubufakazi sikwazi ukuthi sibsubmit e-LCRC ukuthi cha phela lo muntu manje icala azange lisachubeka li-withdrawn alisuswe. Lento yamphazamisa umuntu mayefuna umsebenzi kakhulu. Mina uma ngasuke ngivulela umuntu icala njengamanje a-charge wagenqiswa ithupha ngisuke ngimsukele ngisuke kunale attend lihoxa umuntu usezosala nenkinga manje angazi uzoyithini sekuyinkinga leyo ngempela because angithi manje everybody ovulelwa icala umuntu oprocesswayo in a police station ugigwa ithupha. You understand? So akuna ukuthi ungangena e-police station uzuphume kanti kuyodlala ungaginqanga ithupha. You understand? So now indaba isuka lapho ukuthi nazi le ithupha manje zila ku system. Yingakho kufuneka ukuthi uma ingabe i-case i-withdrawn or i-dismissed lichithiwe icala umseshi kufuneka ukuthi manje agcwalise i-SAP 69 and then umsolwa ashaya isithupha lapho ukuthi le case i-dismissed then akwazi ukuthi LCRC afake lawo maphepha ukuthi i-local criminal record center i-update system ukuthi lo muntu akanacala. Kodwa kokunye kunokuthi asithi ke maybe umsebenzi omningi but audit abaseshi sometimes banokuyishiya zinjalo bafake nje docketing then bayishiya njalo ingasayi lapha e-LCRC because angithi LCRC ingaba maybe i-umbrella ephethe amanye ama-police station amancane. Uyabona? So uthola ukuthi maybe i-stress sokuthi manje kufuneka asuke la police station ahambise iphepha elilodwa athi hayi ngizolibele ngizayenza agcine seyikhohlwa. You understand? So kanti lo msolwa ke manje yena usele nenkinga. Ayi indaba enkulu le. So now angithi manje sesikhulumile ke ngama SAP 69 ama results of trial la. So kubalekile ukuthi uIO mangithi IO investigating officer ukuthi aqedelele yonke into kahle. Uyabona? Ukuze umsolwa mayihamba yofuna umsebenzi
angabi nenkinga ngoba manje ukwenzile konke bekufuneka ukuthi akwenze ukuze thina singangeni kodwa singena ngoba kukhona okungaphelelanga lapho so nathi kulama results of trial so uma sibona ukuthi kukhona okungenzekanga kahle yila singenelela khona ke thina sithola detective commander sithole idocket angithi senza ama photocopy ngoba idocket alihambe police station sithola ama photocopy kahle and then sikwazi ukuthi manje sizokhona ukuthi sisebenze ngawo maningi ama cases esiwayenzile kozakheni last lapha kuncipha bugebengu bengikhuluma ngeyasemondlo nakompendle sengibuya khona about the very same cases you understand so ibalula kanjalo because angithi manje umthethweni ukusebenza i-evidence asikhulumi ngomlomo kufuneka ukuthi kube namaphepha that will support lento esikhuluma ngayo yes uyabona so now sengicedile ke ngama record of trial okay asize ke manje kuma angithi sikhulume nge-dismissal ne-withdrawal angithi asize manje ku-conviction okay conviction ikuphi lapha khona likulashwa ke likulashileke icala lapho okay now lo muntu ke usegwetshiwe ke manje so umanje asithi maybe i-lower court angithi kunama high court kunama lower court angithi so asithi ku-regional court uyabona so umanje lapho une-discretion or unokuyikhethela uma ebheka umthetho abheka namanye ama-case acishe afana nalena ukuthi angagweba kanjani uyabona nesisindo saleli cala eliphambi kwakhe ukuthi linjani excuse me so uthola ukuthi kokunye umagistrate angathi fine uyabona angathi fine ifine angayi-differentiator from R0 to whatever amount angithi ke kuthiwa kodwa kumele kuhambiselana ngokwamandla akho exactly so now angithi manje ummeli wakho naye lapho uyobe motivator engenelela lapho ukuthi cha uclient wami lana anga afforda ngoba uyasebenza imali engaka ngoba unama responsibilities athile nathile aphezulu kwamahlombe akhe uyabona so now umagistrate ke uyayikhipha ifine ke athi okay kuzoba u10,000 fine kuzoba u500 uyabona ehluphayo kakhulu abantu abaningi abanokuza ngayo uthola ukuthi umuntu uthi abe kuyi100 rand uyabona iyona la ithatha kancane iyo engozi uyayibona and then ke uthola ukuthi ke uhleli nge10 years yi100 rand imagine we understand ukuthi iyadepressa masenjalo yabona iyadepressa too much yazi ngicabanga nani ngalezi ingane lezi zesikole isema university eziboshelwe insamo like abanye beboshelwe i-strike ukuvandalize uthothi usenama charges nayo leyo nto into kanjani mawungasichazela ekugcineni imphumela angithi manje asithi like maybe ama student ayaqhanqalaza ayatoyiza and then now bayaboshwa ngithi abashelwa ini malicious damage to property yabona i-charge yakhona iba yileyo and then now bese magistrate uya-check ukuthi okay labantu laba bebeyi-group bayenze lokhu nalokhu umthetho uthini uthi ufuneka ngibathole guilty but akusiyicala elingabayenza ukuthi bayongena phakathi ejele ithi ngibhekela ukuthi njengoba bakuwama first offender for instance bayaqala ukwenza ubugebengu obunje and then kungcono bagwebele maybe ngaphandle banike suspended sentence for 5 years angithi and then uthola ukuthi lapho kuleyo suspended sentence bayatshelwa ukhiphi warning manje ukuthi utholakala ukulecala elifana naleli lizovuka leli then ungene ejeleke uyabona kokunye futhi ukhona le bathi i-caution and discharge le abantu abayinaki yabona yiphi ke le angithi abantu uma bekhuluma ngayo bathi i-court ingikhombe ngomunye uyabona yathi ungasaphinde we are giving you a second chance uyabona so i-caution and discharge abantu bayicabanga ukuthi into encane ayikho kanti nayo i-conviction iyabhalwa lapha ku-SAP 69I ukuthi caution and discharge ne-date uyabona asithi maybe umuntu utholwe ngensango nje maybe engalingana envelope nje half of envelope uyabona i-slope yes then bese umagistrate athi yazi lo moshela isikhathi lo caution and discharge uyabona ukuthi hayi ngiyamuonisha nje ukuthi so i-caution and discharge singathi ifana nani ne-suspended sentence uyayibona yes singazihambisa zithu kanjalo ukuthi ngoba uma umuntu mayetholakala enecala ane-caution and discharge
kungafakwa isigwebo manje ukuthi 3 years suspended or whatever uyayibona yes so now ke sesikhulumile nge-caution and discharge or sometimes uthola ukuthi magistrate uthi okay labantu abasha laba bayangisokolisa laba ithi ngibona ukuthi ngabenza athi ngiyenzela i-community service for ukuthi bahambe bayocleana ema-home or ey'bhedlele or bacleana amangcwaba for a number of hours uyabona so abo-magistrate bane-discretion and a leeway to give or to met out ama-punishments angafani based on the merits of the case or based on the merits of the charges brought before the court ngaloyo muntu on that day we understand omunye kungathiwa okay hamba uyolekelela ku-home or i-orphanage or kuphi we understand because angithi manje i-court kaningi ayifuni nje ukuthi igwebe nje but isigwebo must be a lesson to other people uyabona which is called individual deterrence ukuthi lena manje kukhona i-general deterrence ne-individual ibheke wena uqobo lwakho wena muntu othola isigwebo but i-general isifundisa nabanye manje ukuthi kusho ukuthi nathi masingayenza uyabona mina ngikhabazile ukuthi nathi masingayenza lokho sayithola sisenkingeni enjeni siyogcina sesifana no Mr X uyabona yes so now and then ke ngize kule manje yokuya ejele ke manje uyabona so uthola ukuthi ke manje amacala ngithi ku Criminal Procedure Act kuno schedule 1 until schedule 6 uyabona so uyabona ukuthi 1 angithi lawa manje la 6 so kuyakhuphuke understand ama crimes ane aggravation uyabona ama aggravating circumstances makhulu kuno murder kidnapping attempted murder hijack when it's a combination possession unlawful possession of firearm and ammunition we understand so uyabona ukuthi lapho ke manje kungaze kuphume futhi nama concurrent sentence ukuthi count 1 count 2 count 3 izohambelana no count 4 or no count 5 we understand then uthola ukuthi umuntu asithi maybe schedule 6 type of an offense uthola ukuthi maybe bam accuse ngama count awu 4 uyabona then mawuthubheka zonke lezi igwebo zimnika 25 years uyabona that is direct imprisonment kusho ukuthi lo muntu usayohlala lapha eWestville ngoba sila eThekwini today uzayohlala uzogcinwa akayophola uyabona and then ukuthi ayithole ke manje ukuthi uyohiyeleliswa isimilo ngempela uyabona akhona ukuyithola ukuthi le energy eningi anayo angayisebenzisa kanjani uyayibona so lapha ke ojele bazokhona ukuthi bamnika ama programs ke azothi undergo uyabona abo anger management life skills uyabona ukuthi like asithi maybe zanga aqede matric uyakhona ukuthola isikolo lapho mangabe abanye baphuma sekuba bafundisi impela khona umjito engigcina ukum-interview wala umntwana kaNkulunkulu uyabona waphenduka khona la exactly uyabona that is why it is a place of new beginnings uyabona ngokomthetho uqala kabusha uyayibona yes so now iba kanjalo ke now uyabona manje mase sikhuluma ngazo zonke legwebo lezi ingibuyisela kuphi manje kwi-expungement ke manje ukuthi bonke labantu whether i-admission of guilt whether i-suspended sentence whether i-imprisonment whether i-correctional supervision whether i-caution and discharge zonke lezi zinto lezi zifuna 10 years before zingasuka uyabona so uma sibheka abantu abagwetshwa 2013 ne u10 years wabo uphela kulonyaka 2023 ne but now the trick is asithi ngoba u2013 2023 so ungasusa uyabona sibheka manje inyanga the month uyabona so uthola ukuthi ugwetshwe 2013 ngoNovember futhi awukakapheli 10 years wakho makusa seFebruary 10 years akakapheli sisaya ku10 years ngoNovember kuzothi November mayiphela bese uyahamba uyokinywa ithuba because if we are going to do an application khona manje it will be a premature application because u10 years akakapheli futhi manje umuntu ogwetshwe 10 years wawuhlala ejele uphuma futhi azohlalela u10 years ukuza kwazi ukuthi asuselwe le criminal record cha okay angithi manje khabazela ngithe kuwe sibheka i-date of conviction yabona i-date of conviction yesitshela ukuthi i10 years iphele nini or iphela nini not that so asithi umuntu ugwetshwe 10 years ne ngo 2011 ne and then waphuma 5 years after
that the date of conviction 2011 2016 2016 Yeah. waphuma ngithi. So now u10 years wakhe uzophela nini ngo-2021. Okay, ayiyenza ke sense. Uyayibona ukuthi yenza sense Yeah. because i date of conviction is the guiding principle yethu ukuthi okay lo muntu lo siyabheka ke manje ukuthi okay uphume ngeparole Yeah. wacedelela ukusayina ngaphandle Yeah. uqede yonke into awusakholo to correctional services ama conditions of parole. Yeah. Uyayibona then siyaqala ke manje senza i-application for presidential pardon which is a specific application for ex-inmates or ex-prisoners only. Okay, uma senimsusile umuntu i-criminal record, Yes. uma se-applya like efaka ku-CV, Yeah. uyabhala njengomuntu oke wagwetshwa. Okay, explain it. Uma siyenza i-expungement process ne Yeah. angithi sisebenzisa ama supporting documents Yeah. which is either the police clearance certificate or the fingerprint clearance lezi bengikhuluma ngazo ka Yeah. 160 neka 75. Yeah. So siwa attach lapho, those are supporting documents. Abantu bakithi sometimes banokwenza i-mistake ukuthi kade ngenza ama-police clearance lento ayisuki Yeah. iloku ihleli. Yeah. It's because they only ended up there, but there is a phase 2 kwa Yeah. Department of Justice that they must go through and then bakwazi ukuthi complete the process, because once a criminal record has been expunged, a person will be issued or will be given an expungement letter to confirm that the conviction of 2011 6 February Yeah. for armed robbery or for drinking and driving Yeah. has been expunged. Uyabona uzothina esefuna umsebenzi mabathi criminal record athi no Mabethi baya-check-a lapha. angeke bayithola. Hayi, engathi nisebenza kakhulu. Uyabona No, abantu uzothi bayandinga, no yazi. with confidence. Mana yazi. Mele ushare ama-details akho la, Ngempela. and I will also put angithi une-channel yakho Yes, lapho uchaza i-CRX khona. TV, Yeah, yes. kwi-bio abantu mele befunde ukuthi mangifake i-episode bese beya kwi-bio because ngifike lapha ngilinke i-channel yomuntu lapha ngizolinka i-channel yakho ngilinke nama-phone numbers wakho ukuze Yes. ngicabanga ukuthi baningi abanenkinga enjengalezi abantu kodwa ofica abanenkinga. ukuthi abazazi inkinga mhlawumbe into umuntu ayenza wayithatha kancane Yes. kanti izohamba imele phambili. Yes. Yeah. Yeah. Ngivumelana nawe but now bengisachaza futhi ini i-application for presidential pardon. Yeah. Ne? So now uma sikhuluma nge-application for presidential pardon, ngithe mina it's an application that is specific for abantu ababuye ejail. Ne? Ngikwenzela i-example, abantu abanobuza kithi bathi mina ngi-applyile mara bangi-reject bathi ayisuki le nto le. Yeah. Siqala kuphi manje? Police clearance, because that is a document of reference. Angithi masibheka lapha ama-conditions of sentence, Yeah. yilapho sibona khona ukuthi uwela kweyiphi application. Okay. Uyabona kukhona i-J744 application le ngithi mina i-straight expungement. Yeah. Uyabona eyabantu abathola ama-fine Yeah. are less than 20,000. Yeah. Uyabona 20,000 ukuya phansi. Yeah. Because anybody othola ifine above 20,000 has a condition of imprisonment. That would mean if that person cannot afford the 20,000, then imprisonment will kick in. Kuzomela ukuthi ayohlala for a specific period in prison. Yeah. Uyabona? So now asithi ke maybe ke lo muntu lo uyikhokhile leyo 40,000 or 50,000. Yeah. Naye uzowela kuphi ku presidential pardon because the bail amount is above 20,000. Uyayibona? Yeah. Now ku application for presidential pardon ithatha a lengthy process because ifuna nama testimonials from persons of authority in the community. Uyabona? Or pastor, Yeah. business people, you Yeah. understand? Or counselor, uyabona? Abazosho ukuthi cha uba follow siyamazi. Siyazi ngokuthi uke wagwetshwa. Yeah. Kodwa impatho yakhe solokho Ebuyile. wabuya siyayincoma ngempela. Yeah. Ojele basebenzile lapha kuye. And then bese ke after that we consolidate all that information. Nokuthi angithi manje kufuneka siconsulte no Mr X. Yeah. Simbuza ukuthi Mr X ukuze kwenzeke le robbery wawukuphi kwenzakalana. Yeah. Achaze nenxaxheba yakhe Yeah. ukuthi yena i-role yakhe lapho Kwakungenzeka. ibiyintoni. Uyabona? Then angithi manje we want him to What if uyi-initiator?
angithi vele lapha ekhodi kuyasho ukuthi accused number 1 number 2 number 3 yabo uthola ukuthi maybe mabe u4 kanjalo icourt ibagweba ngedoctrine of common purpose ukuthi akhathazekile ukuthi omunye ubebhekile omunye ubekhombile omunye ube udriver kodwa ngoba nonke benihlangene ngomqondo nangokwenza common purpose uyayibona so ke ngizama ukuchaza lento ukuthi be initiate so lapha ngithi sizobona thina ukuthi ubu accused number 1 or ubu accused number 3 uyabona then thina siyabhala bonke ama submissions wakho remember lokhu it's a public document ezocheckwa lapha kwa justice ukuthi iqiniso ngempela lo muntu lona le court ikhona le file likhona ecourt angithi uyabona it's not like maybe we are check straight a thorough investigation but ukuthi nje all case numbers all reference numbers must correlate mele zihambelane ukuze ibe iphumelele lento ayicela exactly kungayenzwa phela ngithi okhuma lo baningi but ngama initials nangama ID number nangeyithupha abafani uyabona so konke kufuna ukuthi kuhambe ngendlela kuqondane yes then ke bese ke i-application iyaqala ithi icala kwa legal process icala by assess bayibona ama merits wayo bayenza ama recommendation and then from then onwards ihambe manje iye kuphi ku portfolio committee i-portfolio committee nayo ibheke iyenza ama recommendations wayo then ibisiya kuphi ku office of the president then umongameli ke assign kahle ngokuya ngesection ye constitution konje section 84 or section 9 but it's just at the top of my head kodwa siyayicheck yabona and then ke kuthi uma sekugunyazisiwe umongameli ukuthi leli record alisuswe angithi the presidential pardon ucela uxolo kumongameli then kuzophuma i-instruction iye ku South African Police Service National Office ukuthi susana angithi zobe kune certificate esigniwe yes then ke bese ko emaphoyiseni bayayisusa so free ke nalapho ungapaqoza ke manje hayi songaqala ukwenza into zakho cha hayi ukuthi uzungabuyele egangeni usungasebenza nje ukukhuleka usuzwile phela ukuthi ubugebengu ngabubhadala ubugebengu crime does not pay uyabona yes so usuyazama manje ukuthi nawe uyiqoqe uyabona konke okwenzayo ngoba sowubonile ukuthi ustresseke kangakanani uzama ukulungisa le isigwebo up until uzokhona ukuthi ususe yes sesivala nje sesigoqa ungagoqa ngelithini mhlawumbe nokushiya inamba ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi lapha sesidliwe yinja ungagoqa ngelithini bakuthola lapha abantu ngathi baningi abantu abakudingayo ukuze lesizakala ku Facebook ngikhona ngulinda Thahane ku Facebook and then iJotela Mtika Consulting is at Record Expungements page le and then bese siba no CRX TV ku YouTube. I'm going to share lezo lawa ama link page link ye YouTube phone number yes and then office number yethu because nama office eThekwini nase Goli office number yethu yase Joburg it is 011 100 5166 and then eyalana eThekwini thingi check la ngespeed eyalana eThekwini it is 031 109 1281 so that is where people can locate us bakhona ukuthi ba post imibuzo sikhona ukuba engage and assist them so anybody ofika kwaJotela Mtika has come to a fountain yes lapho khona azokhona ukuthi akhwenche i-thirst yale criminal record so we connect the past present and future angithi sibheka emuva ukuthi kwenzakaleni nokuthi khona manje ustresswa yini bese we secure your future by cleaning the criminal record ungasabi ne stress ulibele uyi-explain ebantwini hayi siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi kuzwakele umuntu ongaka-subscribe kumele asabe subscribe la khona abantu abathanda ukubuka kuphela bethi yazi mina ngibuka kuphela ngithi ngibheke nje but lena kakhulu ngifuna ukuthi ibe informative yabona because it's real life issues affect abantu ngathi abantu abaningi abanenkinga yayo lento le yes hayi siyabonga kakhulu sibonga the opportunity but thanks